Ezihamba phambili indaba namuhla izinyane Lesilo likhuthaza ukwelulekwa ngokomqondo. Abase-Ilandscope babhikishe bekhala ngokuhamba kukagesi kanti abakwamhlaba uyalingana basibazovala emngceleni. Lezi-ke izindaba zo-1KZN TV ifundelo samukeliso wanqulunga ekubingelele mbukeli. Inhlanganiso Soul yasungulwa ngoNdlunkulu wezinyane Lesilo umntwana inhlanganiso Zulu uhlanganyeleke nabesifazane lapho behlomisana ngolwazi oluphathelene nesimo somqondo obusemgungundlovu. Nelinyeke izinyane Lesilo umntwana uNandi Zulu ube khona ke kulomcimbi. Uthi ke kumele kugxilwe kakhulu kusizo lokweluleka abantu ngokomqondo. Baqashiswe ngolwazi oluphathelene nezingqinamba ababhekene nazo mihla yonke abesifazane ezigcina seziba nomthelela kwisimo sabo sengqondo, abanye bagcina sebephathwa ingcindezi kanye nokhwantalala. UNdlunkulu wandile Zulu uthe wasungula le nhlangano iSoul to Soul ngoMarch 2020 ngenhloso yokuthi abesifazane babuthane ndawonye bahlomisane kabanzi ngolwazi oluhlukene. Ufisa ukuthi ngakha i-platform ukuthi abantu besifazane bakhule babe more confident bazibone the real worth ngoba abantu besifazane badamagekile kakhulu. So this uSoul to Soul ngabona ukuthi ke angenze i-platform yalo. I-topic yanamhlanje was gravitating through the pain of why me. Sihlezi siyibuza Nkosi, why me? God, why me? Why is this happening to me? Why lokhu kwenzeka kumina? So ngibhalele ubhuti indaba emiyeza ngathi ngifuna usifundise ukuthi si accept ukuthi why me but why not you? Mele kwenzeke kuba bekuthi akwenzeki kwena. Sifundile namhlanje, sifundile abantu bakhulumile, abantu bakhalile, and that is what I wanted. Kade ngifuna abantu bakhule nami lento for mina ngiyibona as into engikhulisayo ukuthi there's an impact. Undaba enhle Miyeza uthe ziningi izindlela abantu besifazane abangazisebenzisa ukubhekana nezingqinamba abanazo empilweni yabo ukuze bezozivika ukuthi zingaweli ebantwaneni babo. Ngifuna ukukhombisa uluntu ngokuhlukumezeka ngokwengqondo ukuhamba ngezizulwane kuze kufike phansi ukuthi singakubamba kanjani ukuthi kungalimali izulwane esizayo lokho sithi phecelezi ngolimi lwesingisi intergenerational trauma. So ngokuthatha omama ibona bawumbele oncelisa izulwane. So ngokuthi namhlanje ngihlale nabo sincelisane nabo beke bezwe iphimbo likababa nendlela ubaba othile obuka indlela mhlambe acabanga ukuthi omama mebeyisebenzisa ingalapha izizukulwane. Kanti nezinyane Lesilo umntwana uNandi Zulu uthe kubalekile ukuthi abantu bathole ukwelulekwa ngokwengqondo ngoba babhekene nezingqinamba eziningi futhi zilimaza indlela yabo yokuphila okugcina kuphazamisa nekusasa labo uma bengakutholi ukwelashwa. Isizwe simnyama indlela ne-trauma ngayo sinokhwantala logogo bethu oma bethu mhlambe nokhokho no kuza ngazi kufika esizukulwaneni sesingaki sine-trauma sinokhwantalala olungumangaliso ngakho umuntu mayezalwa ekhandwa ezazalwe uzalelwa vele esimeni esinokhwantalala so yini oyilindele kulowo muntu so kuningi ukufuna ngabe kuyenzeka esizweni ukuthi kwelashwa abantu ngokomqondo ngoba izinqumo bayithathela bona futhi bezazi ezinye zazo ukuthi zinomthelelo onjani. Lo mcimbi ubuhonjolwe abesifazane beminyaka eyahlukene kanti uNdlunkulu wandile Zulu umemezele ukuthi kuneminye esazoyihlela wathi inhloso akuyona eyokuthi kugcwele kakhulu kepha eyokuthi abantu baphume belaphekile futhi bephendulekile imibuzo abanayo. Ezindabeni za-1KZN TV kubika uAyanda Dube ngise-Redlands Hotel eMgungundlovu. Kuphazamiseke ukuhamba kwezimoto endaweni yase-Ilandscope eMgungundlovu njengoba ke amalungu omphakathi evala umgwaqo kule ndawo ashisa amathaya ezimoto abeka ke nezimbokodo kwangadlule kanhlobo. Lo mphakathi ke ukhala ngokuhlushwa ugesi uthi ke uyahamba nsuku zonke amahora amane kusuka ngehora lesihlanu ntambama kuya kwelesishagalolunye ebusuku kanti ke bathi ke imizamo yabo ukucela ukuthi kuhlukaniswe lamahora ayiphumelelanga ngoba uEscom uthi awafuna emi kanje. Bekungahambeki namhlanje endaweni yakwaVulindlela kusuka kwaMnyandu kwaGezibuso kwaShange kuze kuyophuma kwamafunze njengoba amalungu omphakathi ezwakalise ungenami kwawo ngokucinyela ugesi amahora amane insuku zonke. Lokho kuchazwe ngokuthi i-load reduction kuhlukile kwi-load shedding lapha kusuke kuncishiswa umthamo wabantu abasebenzisa ugesi ngenhloso yokuwonga lapho uphehlwa khona.
Owabe eyimeya yomasipala umsunduzi nophinde abe yisakhamuzi kule ndawo uThemba Njilo uthe bahlangana no-Eskom kanye namanye amalungu omphakathi bezama ukuthola isixazululo kepha sangaphuma kwathiwa ngeke ukwazi ukuthi ahlukaniseke amahora bafuna ukwathatha wonke umkanye kushiswela ngezansi kwasekhaya so isimo umphakathi ukhalazela ukungabi khona kwagesi ugesi la endaweni isikhathi eside kabi uhamba ngo5 ubuye ngo9 4 hours insuku zonke alokhu usuku lwamala phakathi nensuku nange weekend ngo5 uyahamba 4 hours so ke umphakathi ukhalazela into efana naleyo ukuthi ukwaze kwalikhuni kanti ngabe kwenze njani kodwa ke engakubeka ke njengoThemba Njilo emasontweni amathathu adlulile umuntu uyile kwaEskom ngithinte nje amakhansela local ward 4 la kwaShange uMalozondi noNathi Mbanjwa nomphakathi njena abantu abakhulile la endaweni sayaka Eskom eboardroom sahlala nayo uEskom sibeka inkinga efana nalena sadonsa impela isikhathi eside sibeka inkinga ezikhona nezixazululo ezingaba khona kodwa ke ekugcineni isixazululo asibanga khona kanti lesi senzo siphinde sahlukumeza abanye abantu bomphakathi njengoba izimoto bezingakwazi ukuhamba khona kade behamba ngezinyawo abanye abakazange ngisho kuye emsebenzini uKhetheni Mkhize uthe bekumela ulanda imishanguzo yakhe emtholampilo kepha akakwazanga ngoba imoto abehamba ngayo ivimbekile Ngihlukumezekile kakhulu ngalento ezekayo ngoba ngisuka kantodakazi lana ngiyolanda amaphilisi eshow nginoshukela manje sengiya kumfana wamfowethu la ngibekwa khona imoto ngiyolala khona ngingaqondile la kaMzimba ingiphatha kabi ngendlela esimanga ngoba nasekhaya ngishiyile eScope akunamuntu kusenjalo nezinye izakhamizi zisigxekile lesi senzo sokucishelwa ugesi zathi sekuyisikhathi eside kwenzeka kanti ulimaza kakhulu njengoba uhamba ngesikhathi sesiphithiphithi abanye basuke bezopheka noma belungiselela ukuya emsebenzini kanti elinye ilungu lomphakathi lithe kulimaza izinto zagesi amafriji kanye nomabona kude kanti ke lithe nokusaba sekukhona njengoba kuvele kube emnyama endaweni amahebezi akhona lana sisinkulumadilo kekhona ensukwini ukuthi ngomsomluko ziyakhala izizathu abasibekayo abantu bonke nento sonke isikhalo sethu sonke ke nami ngizozibala kuyona yini le ndaba yagesi sinenkinga njalo ngo5 ntambama ugesi uyasihambela kuno load shedding yakho load shedding kuno stage 1 noma kuno stage 4 njalo thina ugesi uyasihambela for 4 hours a day futhi isikhathi sakhona abasithayimi kahle ngoba ubheka uhamba ngalo 5 ntambama abantu bebuye emsebenzini kufanele bapheke bageze benze i-15 ekuseni babuyele emsebenzini ugesi uyozubuye ngo9 ebusuku ngisho nama fridge ngoba uyahamba mawubuya silinyanelelwa izinto zasendlini eziningi izinto zifile ngoba bawuthatha 4 hours kwesikhathi bawuthatha 5 hours inkinga nje enkulu ugesi umphakathi njengobona nje ulwela amalungelo agesi sifelwa into eziningi ngendaba yagesi kubantu abantu qekezwe imizi yabantu ngendaba yalocimicimi wagesi nabantu mabehla lesitopini sebenokwesaba ngoba abantu mabefika esitopini behlele ukuye emakhaya thola kumnyama yonke indawo ngeke bangabantu balimala abantu Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uAinda Dube kwaMnyandu eMgungundlovu Uhlalo enhlangano lesana nokuntshontsha kwezimoto umhlaba uyalingana Society Against Crime uJudas Mthetho utheke bazovala kwasana engenela emngceleni ohlukanisela kuleli nelase Mozambique uma ke uhulumeni ehluleka ukubuyisa izimoto zakuleli ezintshontshe eziweliswe kulela lizwe ekhuluma ke nethemba lezindaba lo1 KZN TV uMthetho ngenkathi kunesivimba mgwaqo emangozi uveze ukuthi okunye okuthusayo ungakukhona kokusebenzisana phakathi kwamasosha kanye namaphoyisa akuleli Izindawo eziningi ezakhele isifunda umkhanyakude enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal zibhekene nesihlava sokwebiwa kwezimoto ezingamaveni bese ziweliswe emngceleni ziyise ezweni laseMozambique. Lokhu sekushiye umphakathi uhlalele uvalweni. Kanti inhlangano elusana nokutshontshwa kwezimoto umhlaba uyalingana Society Against Crime isiphumelo obala yathi izovala kwasana ukungenayo nokuphumayo emngceleni waseMozambique uma uhulumeni wakuleli engalisukumela udaba lokubuyiswa kwezimoto ezintshontshiwe. Mali uhulumeni waseMozambique akafuna ukuphumela eshashalazeni. Zezathatha isinqumo sokuthi sike sihambe seMozambique siyokhuluma nohulumeni uma
uma ingafuni uhulumeni waseMozambique ukuletha imoto zethu sizoyivala iborder sivale ukuthi azayizwe lento because asikwazi ekuhlaleni sihlukunyezwe abafazi bethu ingane zethu wonke nje umuntu ngenxa yabantu abathatha imoto zethu bagijimele eMozambique. Le nhlangano iphinde yazwakalisa ukungenami ngokusebenzisana okuhle phakathi kwamaphoyisa kanye namasosha ukuzama ukulwisana nalesihlava sokubiwa kwezimoto. Kwe-USEC namaphoyisa kuhle kakhulu nawo amasosha kodwa kuyakube khona intwana encane esingayithandi uma kusuka amasosha la suka khona ngoba ayadeploy uma befike la kube khona ukungasebenzisani kahle phakathi kwabo amasosha namaphoyisa akithi uma ihubha imoto uma ifika ngale emngceleni lapho khona banikezwe khona igunya amasosha the patrol bathanda kube khona lento yokungabambisana kube khona ukudubulana ngikhuluma nje kulamavika edlule kube khona ukudubulana isiZulu phela ukudubulana manje umbuzo uthi isosha lidubula kanjani iphoyisa. Ungqongqoshe wezokuthutha nokuphepha esifundazweni KwaZulu-Natal uPheki ngenkathi benesivimba mgwaqo eMangozi uveze ukuthi bagculisekile ngemizamo kahulumeni wesifundazwe ukuzama ukunqanda lesihlava sokubiwa kwezimoto njengoba sekunobondo lwakhiwe emngceleni. uNkonyeni uphinde waxwayisa umphakathi uba uziphathe kahle ngesikhathi samaholidi. Nje ekseni masifika la siye sahamba sobheka lapha kwiborder egate 8 lapho kuyakube khona izikhalazo kakhulu zokuthi imoto zeqa khona. Siyancoma ke uhulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal ukuthi wa initiator iprogram noma iproject ebizwa ngokuthi installation of new jersey barriers. Siwabonile lama new jersey barriers futhi esikuncomayo ukuthi amanufacturer ishwe khona la endaweni promoting road safety during this season. It's not something that is only happening here, but we are all over the province of KwaZulu-Natal. Sithi KwaZulu-Natal alufakwa lubuya nesiyaphula mthetho. Kulesivimba mgwaqo kuboshwa abantu abayisithupha bebeshayela bedle amponjwana kwaphinde kwaboshwa nezimoto ezimbili ebezingekho esimeni. Bukeleke sisukuthatha ikhefu siyabuya futhi nazo indaba. Ungqongqoshe wezempilo KwaZulu-Natal uDokotela Nomagugu Simelane Zulu uthi ke banethemba lokuthi imoto ke ngumahamba nendlwana abanikelelwe ngayo angabakasasol ezokwenza ke umkhulu umehluko ekusizeni abantu bahlole futhi bagomele ukhuvethe. uSimelane ke Zulu usho kanje ngesikhathi ke esemtholampilo iCrowdville Estega nokuyilapho ke le moto ibizokwethula khona ngokusemthethweni. Inkampani uSasol ithi izoqhubeka nezinhlelo zayo zokusebenzisana nohulumeni ukusiza ngezinsiza eziya emphakathini. Le nkampani isho kanje kade izokwethula ngokusemthethweni imoto engumahamba nondlwana ezosiza umphakathi ukuhlola kanye nokugomela igciwane iCovid-19 kwisifunda iLembe. Ekhuluma ungqongqoshe wezempilo kulesi sifundazwe uNomagugu Simelane Zulu uthi ukuthola le moto kuzobasiza kakhulu ikakhulukazi njengoba kulindeleke ukuthi abantu bathutheleke kulesi sifundazwe ngamaholidi nokuzongcebeleka ongenza kunyuke nezibalo zabantu abathola igciwane iCovid-19. KwaZulu-Natal in December or around festive season, we have a lot of people coming back from the different areas where they work, but we also have a lot of people visiting us. So around this time, in any case, we always have a plan that says, come beginning of November, as the province of KwaZulu-Natal, unlike other provinces, we must always be ready. uSimelane Zulu ubese echaza kabanzi ngokuthi beumnyango sebesungule uhlelo olubizwa ngesiyagoma waya olisiza kakhulu abantu abangasitholi isikhathi maphakathi nezinsuku ukuthi beyogoma noma bazihlolele igciwane iCovid-19. But the point that we want to make here is that we have started to implement a program, like you were saying, VP, that we call, well, we've started implementing it, Siyagoma Waya. The program, Siyagoma Waya, is a program that the province of KwaZulu-Natal implements on a daily basis, purely because there are areas where we are unable to have our facilities opening 7 days a week. Ongusekela wesikhulu esiphezulu kaSasolu uMashudu Ndo uthi banethemba lokuthi lo mahamba nendlwane uzowulekelela lo mnyango ukuqhuba uhlelo lwabo lokuya emphakathini ukugqugquzela abantu ukuthi bagome. You also mentioned that there are door-to-door program
as part of Sakoma Wayawai. And we are really hoping that the resources that we have given today, they will really come handy in ensuring that it goes to the farm areas, it goes to the rural areas. We have greeted the traditional leadership here, and they will be the beneficiaries of these facilities which we have handed over today. Kanti le nkampani ibisisayina izivumelwano sokusebenzisana nomnyango wezempilo kwizinhlelo zayo eziya emphakathini. Ngotebogosibisi wezindaba ze1KZN TV ngibika ngiseStenga. Kuhlahlisela kusolungaziwe ukugcotshwa kukameya womkhandlu iRenkonyane Municipality njengoba amalunga enhlangano kaKhongolose etheleke emahhovisi omkhandlu ngaphambi kokuba umhlangano wokugcotshwa kwamakhansela uSimon April ukhulumela umkhandlu uthi imbangelo yokuhlehla komhlangano ingoba inqubo yokulawula komhlangano wamakhansela usuphelele yisikhathi esibekiwe ukuba uqale ngaso lokhu kusho ukukhuluma neziko lezindaba ogwini ePort Shepstone eCivic Centre eSayidi. Kutheleka ababhikishi benhlangano kaKhongolose ngaphambi kokuba kuqale umhlangano wokuqoka umeya kumasipala iRenkonyane Municipality. Ababhikishi abaneme ngegama likameya ozoqokelwa kulesi sikhundla. Okhulumela umasipala uSimon April uthi ngokomthetho wokulawula imihlangano yokuqoka umeya akumele idlulelwe imizuzu eyi15 ingahlangananga iquorum. Amalungiselelo wonke abesemi ngomumo konke nje sekulungile ukuthi kungaqhubeka umhlangano. Into eyenzekile ukuthi iquorum asinayo. Into ebangela ukuthi singabe nayo iquorum ukuthi amakhansela eqembu likaKhongolose awakwazi ukuthi abe yingxenye yomhlangano ngenxa ukuthi kunababhikishi abakhona abalapha la kade bebambele khona inguyazana ababavimbelayo ukuthi baphume ngenxa ke yemthetho ke landelwayo ukuthi emva kwesikhathi esithize uma ukuthi iquorum ayihlangani umhlangano uyachitheka. So ke ingakho uchitheka umhlangano ngoba iquorum ayikho. Ihhovisi lika municipal manager nelika speaker bazokhuluma ngalo lolu daba bese bethola neadvice emnyangweni owakakhokta bese kuyabonakala indlela eyaphambili ukuthi izoma kanjani. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uSgananda ogwini eSayidi. Umhlazi wezombusazwe kophinda afundise ngezepolitiki kwisikhungo semfundo ephakeme eMpumalanga uKhanya Vilakazi kuthe ukuvele kuyikhomishana amalungelo abantu ephenyake ngezibhelu nokutashwa kwempahla kuyihlazo kwengezobunhloli izezwe. uVilakazi uthi ke kucacile ukuthi le khomishana ukuthi kezobunhloli kuleli kasinawo kamandla ukuvikela lelizwe kulandela kokuvela phambili kwale khomishana kwabangemele ezombutho wamaphoyisa kuleli okuvele ukuthi ke bahlangene phezulu phansi bangamayele. Kuhlalo balo kwehluleka kuphiko lwezomhloli bakuleli ngesikhathi kwethulwa ubufakazi ngabengamela umbutho wamaphoyisa kuleli ungqongqoshe ubhekicele ukhomishana wawo kuzwelonke uKhehla Sithole kanye nowesifundazwe uNhlanhla Mkhwanazi nalapho ke bekhombane ngenjumbane omunye solomunye ngokuhluleka ke ukwenza umsebenzi wakhe. Umhlazi wezepolitiki eNyuvesi yaseMpumalanga uKhanya Vilakazi uthi ke lokhu kulihlazo kakhulu kwazise umphakathi wakuleli ulindeleke ukuba lo mbutho wazi kangcono ngezithinta ukuvikeleka kwezwe. Uqhubekile washo uJenene uMkhwanazi ukuthi bona njengamaphoyisa akaZulu-Natal into ababeyibheke kakhulu ngenxa yokuthi intelligence apparatus yayihluleka ukubanikeza information. Into bona babeyibuka kakhulu ama-social media posts abantu ababewenza nokulandela lama message ayesabalale ko WhatsApp ukuthi izinto zenziwa kanjani yini efanele yenzeke next nokuthi izwe bazolenza ukuthi lingasebenzi kanjani. Lokho kuyasithusa thina nje kufanele kusithuse thina njengezakhamuzi ukuthi uma uhulumeni ethi lezi zinto ezazenziwa ngoJuly kwakuyiqulo elikhandwa abantu thizeni ingane bahluleka ukuthi babanqande labo bantu.
Kuzokhumuleka ukuthi usithole evele kulesi sigcawu esiphenya ngezigameko zokutapa ngendluzulu ezitolo kwazeke kwabulawa abantu abevile emakhulwini amathathu esifundazweni KwaZulu-Natal kanye naseGauteng. Waveza ke ukuthi bekunzima ukuxhumana nokucele nokuthe undosi esevele kulesi sigcawu ekupheleni kweviki ledlule wakuchitha lokhu esola ke usithole ngokungabona nangokukhalo lapho kokunezibhelu khona. Ndosi? Yes. Can you please explain the Commissioner of Police? National, Provincial? National. Okay, thank you. General Ketla Stoll. I don't. I'm told I didn't hear that we were trying to find him on the wrong places. I think those that wanted him in the wrong place, he should have tried to be on the right places, not to be on the wrong places. You should have found things on the right places. And the right places is where things were happening, is where people were dying. Uvelakazi uthi abantu bakuleli kufanele bakhathazeke kwaziseke inkulu imali ekhishwayo ngenhloso yokuqinisekisa ukusebenza kwalolu hlaka. Uthi ke zindala izinkinga ezibhekene nalolu hlaka kwazise ngonyaka u2018 umengameli Ramaphosa waqoka ke ithimba ukuba liphenye ngokwenzeka khona. Yona le panel yafika yasho ukuthi zikhona inkinga abayificile njengoba babeyiphenya beyibheka ukuthi iyasebenza ngendlela efanele isebenza ngakhona. Okumqoka babona ukuthi i-South African State Agency isisetshenziswe kakhulu abantu abayipolitiki ukuthi balwe izimpi zabo, baphinde bathole ukuthi ngaphakathi kwayo i-South African security agents abantu abayisebenzelayo abakwazi ukubanjwa accountable for izinto abayizenzile. Izindabeni KZN TV kubi uNtom khona mvubungise eThekwini. Bukeleke sisukuthatha ikhefu siyabuya futhi nazo indaba. Uthemba Thango ongomunye abasunguli beSokhulu Film Production uthi ke baningi kakhulu abantu abasha abanamakhono namathalente uma kuza ke emkhakheni wezamafilimu kodwa ke bazithola sebenqindeka amandla okuqhubeka nalo ngenxa yokuswela ke ulwazi ukuthi ke bangalithuthukisa kanjani ithalente labo. Uthango kube khuluma kanje neziko labezindaba lu1 KZN TV ngesikhathi inhlangano KZN Film Commission iqeqesha intsha ke yakhele isifunda saseKing Cetshwayo ngemidlalo yeshashalazi kanjalo nokubhala ke imidlalo konke ke lokhu bekwenzeka ehholo lomphakathi isikhangane hall kwaSokhulu. Makhuthaza ke intsha sezindaweni zasemakhaya ukuba ke isukume ilandele emkhakheni wezamafilimu njengoba bethi ke likhulu kakhulu igebe elikhona kulomkhakha. iSokhulu Film Production isungulwe ngabantu abasebasha abasifelayo ke ngamafilimu abaphinde babe ngababhali bemidlalo kamabona kude abasafufusa. Izizwe ezimbili okunguzamani Mhlonga noThemba Thango bathi ke ithalente elikhona kodwa ke basantula uxhaso nezisiza ke ezobalekelela ukuthi ke ithalente lokulungisa nokubhala liqhubekele phambili. So njengoba silana si-invite u-KZN Film Commission uhambisana kanye no-KCAP kanjalo futhi no-district wethu okuKing Cetshwayo district ukhona naye for ukuthi bazokwazi ukuthi basi-assist kwi-training like KZN Film Commission and KCAP bazele ukuthi bazokwazi ukuthi basinikeze ama-trainings as ama-acting workshop like class for acting for screen then script writing department. Indawo ke kaSokhulu ingezinye yezindawo zasemakhaya lapho ke ithalente likhona kodwa ke linganakekelile. Laba ke bathi ke kuliphupho labo ukuthi ngelinye ilanga baziboneke sebevela ngisho komabona kude station ezinkulu sebedume umhlaba wonke. So siyathemba ukuthi emva kweminyaka emibili kusuka manje uSokhulu uyobusa namafilimu mhlawumbe angaphezulu kwamabili azobedlala futhi ku-international TV okuyinhloso yethu nesifiso sethu leso iSokhulu Film Production ukuthi kube khona ubuso obusha kwi-TV ku-national obusuka endaweni yakwaSokhulu obusuka ngaphansi kukaKing Cetshwayo district municipality kanjalo futhi noMfolozi municipality. Siyafisa ukuthi nanoma yinini masiphinde futhi siba nezinto ezifana nalezo ama-program afana nalawo
ngawo. Sicela ukuthi wonke umuntu noma zonke inhlaka ezimele ukuthi zisekele noma zilekelele, sicela ukuthi zivele zisilekelele ngoba asifisi ukuthi lento siyilwele kangaka egcineni bese iphela kanjalo. Njengoba bethola uqeqesho kwizinhlangano ezahlukene, lokho kuzobalekelela kakhulu ukuthuthukisa ikhono labo nokuthuthukisa nje bona uqobo. Leli ithuba elikhulu lemsebenzi njengoba imisebenzi intola kanje siyafisa ukuthi silekelele ukuze siphushe lo msebenzi wenzeke ukwazi nanokuthi uondle imndeni yethu esiphuma kuyona ngoba into enkulu kakhulu kunazo zonke sifisa ukuphila impilo nathi enhle siphila impilo nathi sifisayo nesithandayo. Asigcinike lapho njengoba ngisho siyaba trainer makhona so identifyile ukuthi laba bangaba abantu esingabafaka kwi-industry sizokwazi usesine database siyenzile. We'll come back la sifike sithi wozani ze KCAP ngoba iKCAP is center where we develop ama artists, ama performers to be exact. So we hoping ukuthi from here khona sobathatha sihambe siba develop KCAP ebese mase be developiwe nawe siyababona on screen usho saqala ngambona la lapha na eMfolozi besenza iworkshop. Ija kule ndawo ke neyibe ingxenye yokuthola uqeqesho ithi ke lokho kuzobalekelela kakhulu ukuthi ke bacije amakhono abo. Kusizile kakhulu bekunama classes safunda kaningi about acting, writing, so sijabulile kakhulu and kusenze sabano noqozi lalento esiyenzayo for acting ukuthi nathi sibone ukuthi siyaqhubeka siyaphambili. Bukeleka ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-16 for cent maqhathaniswa nedola laseMelika libe u21.23 maqhathaniswa nopondo waseBritain libe 18.10 cent maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libe $1,782.51 ounce kuthi olongahluzwe wona $68.88 umphongolo. Bukeleka ke sibheke engosini yezemidlalo. Kusheke imibuzo kusula isigubhukane komshushisi wamacala wePSL uNande Becker ngemva kokuhlala ke kulesihlalo esifana neqhoba lomlilo iminyaka ke eyela eshumini. uBecker ke yize ke memezelo ukwesula kwakhe kulesi sikhundla kusukela ke kupheleni kwenyanga edlule kepha akakucacisa isizathu eziholela ekutheni athathe lesi sinqumo. Bukeleke nasi isimo sezulu lesingalendeleka osukwini la kusasa. Bukeleke lezi besikuphathele zona osukwini namhlanje asihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nisala kahle emakhaya.